kakhulu kumama uShange ngokusamukela abazalwane. Uthena uthukile. Singcono ngoba ngithukile nawe ungawuthukile. Senze bazalwane ngizwa ngithi ngigetsha nokhiye nazi ukuthi hayi ayiluli indaba. Bathi uhlela kulula abazalwane. Kuyenzeka sekuphathe emagatsheni sibe sibancane futhi sijwayeleke. Manje mase beyimvuselelo abazalwane sesebaningi. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu kuzokwenzeka. Bazalwane njengoba ningibona ngimile la kunesiphambano isila. Ngizocela wonke umuntu ozoza ezoma la ezokhuluma aqondane nalesi siphambano. Bese ebheka phambili. Bese imayikha iphathe kanjalo ngiphethe. Ukuze azwakale nesithombe la siyashuthwa abazalwane. Kuthiwa sophuma YouTube. Ngomusa kaNkulunkulu. Manje ke bazalwane sinabafundisi abaqhamuka emagatsheni ahlukahlukene, abanye baqhamuka entabeni, abanye baqhamuka emahlelweni ahlukahlukene, abanye abavangeli lapho bekhona. Bazalwane socela nje ukuninikeza ithuba abafundisi babingelele. Umuntu ubazozisho abafundisi nabafundisikazi ukuthi umuntu uqhamukaphi, ungubani, wakuphi, ukuze bazalwane abhale phansi. Ukuze baba akwazi ukuthi sazi bazalwane ukuthi ubani. Noma sesiphuma lenyanga sesiyazi ukuthi sinomfundisi ubani noma umfundisi ubani nomvangeli ubani bazalwane kanjalo. Ngizocela nje abazalwane osukumayo uzozisholo ichorus lakhe. Kodwa nje bazalwane ningakhohlwa ukuzisho igama isibongo na uqhamuka u3 minutes bazalwane. Ngicela ningisize nje u3 minutes. Mawukuthi uzohlabelela u2 minutes okwasuno 1 minute. Ngiyacela bazalwane. Ngoba phela manje ukuhlalisa inceke akukho right bazana leyo inhlomelo. Akekho. Ngicela bazalwane sengithi into engafanelekile. Ngicela umuntu azisho ichorus. Ngoba ngizowe esami nangabe ngimshola ichorus la shutha angisukile epulpit. Ngizocela bazalwane nje ofisa ukuqala ashola ichorus ngizomlethela imali ngiyacela nje noma ubani ufisa ukuqala khethile ngoba ngiyababona bazalwane. Okay, uJehova